Ukubingelela abalandeli be-channel sesichaza ngalo amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Isibongo Wambothoke. Namhlanje nginendaba ethi umuntu ongenalo ikhaya nhlobo, umuntu okhulela kubantu abathize abamsizayo, umuntu okhulela esihlobeni kodwa esingezukwazi ukumshisela impepho simgcinele izinto eziwusiko kuyena. Loyo muntu onjengaloyo ongenaso isizinda sempilo yakhe esingakhulumeki. Njengake ngenza isibonelo, mhlawumbe uthola ukuthi kunalento ebeyenzeka abazali besuke beyosebenza emaThekwini, umuntu masefika ahlale lapho, ahlale emqashweni kuze kube nomphelo, aze alingane khona lapho imumva lize liphele engasayi khona. Lowo muntu kuze kuhambe iminyaka uyakhula, alikho ikhaya akwazi ukuthi asuke phezukwalo noma asuke emuva kulona. Ngobani? Ukhulele emqashweni lapho kade kubanjwe khona itoho leli besuke sisetshenzwa yilowo mzali wakhe. Gcine sehlangana nalo muntu kwakuba yinto njengaleyo. Uthola ukuthi nakhona kuba lo muntu akenze lutho kubo kwakhe uma walo omzele. Sothi noma walo omzele akusekho kuye emumva ekhaya lakhe, into yakhe nje isiphelele lapho njengaleso sikhathi. Mhlawumbe kugcine sehamba nalo emhlabeni okumzali, isale ingane ingenali imumva, ingenali kuya phambili. Unganakho ukuthi uzoya kababa wakho ngoba akakwenzele lutho, kungenakho futhi ukuthi umama wakho yena lo uzokhomba uthi kukuphi kuphi. Uyabona into enjalo ke ngikhuluma ngayo ke bakwethu, hayi abantu abasuke umuntu ekubeka ekhaya lakhe uthi ngixabene nomndeni wakhe, yena azihlalele endaweni yakhe noma uhlaliswe ngoba kodwa bekwazi ukukhomba kubo. Hayi cha, angisho ke labo abanjengalabo abasalazi imuva kuyikho baxabene. Ngikhuluma ngalokho ukuthi abamfuni kubo, angisho lo, ngisho ophelelwe yimumva, ongalazi imumva, into yakhe iphelela kuyena, owazi uma wakhe, owazi ubaba wakhe, bahlalisana kwangashadwa wangashada kwahlaliswana nje kanjalo. Uma wakho kwangabe bikho la ezolotsholelwa khona ngoba lingekho imumva. Ngikhuluma nabantu abakanjalo, bakhona abantu abakanjalo. Uyilungisa kanjani into yakho njengoba usuke usesimeni esinjalo ke? Ngoba isikhathi esiningi izinto zalabo bantu zike zibophe kanti zilula. Ake ngithi ke uhlala kulowo muzi ohlaliswe kuwona noma ohlala kuwona noma ilezo ihlobo kodwa ongashiselwa kukhona impepho, wena ongenzelwa nje kusiko kukhona, wenze njani? Usufuna ukulungisa isimo sakho, ufuna ukulungisa indlela yakho yonke. Abantu abakuphethe njengoba usuku uphila lapho basuke bekhona abantu abayidlozi kuwena, abalokhe bekhale njalo ngawo, abasuke befuna ukuziveza kuwe njalo. Oyingane yabo bakugadile kodwa bazi ukuthi abakwazi ukuthi bafike phezulu bethole wena, befike kuwe bebe khona into abakutshengisa yona eyimumva. Kodwa-ke azoba khona amaphupho athize asho ukuthi kahle kahle lapho khona usendaweni okungasiyona ngokwesimo sakho, kodwa futhi kube kukhona iqiniso lokuthi awunalo icala ngoba awulazi imumva. Umuntu okuyena ewazi yonke into ilo suke sedlulile emhlabeni, noma ilo suke wena uphila naye engasazokwazi imumva, engasakukhumbuli kwanhlobo la owekade suka khona, noma mhlawumbe okwazami afika kungasekho umuntu. Uyilungisa kanjani ke leyo into ke wena? Khumbula-ke uphethwe idlozi, uphethwe uNkulunkulu wena. uNkulunkulu ulethe wena ukulungisela loya mndeni loyana osugcine usuphela ngenhloso yakhe ethize. Ngaleyo ndlela ukuba khona kwakho akusilona iphutha, kuyinhloso yaNkulunkulu nabo abantu abangasekho ukuthi wena ube khona ukuze ngelinye ilanga ukwazi ukusiza bona. Uma kunjalo bazoxhumana kanjani nawo abantu abangasekho uma wena ukuleyo ndawo kuyona, uhleli la kulo muzi loyo, uhleli kuwena noma uhleli la usizwa khona na? Yebo bazoxhumana nawe, kodwa ngeke bexhumane nawe ngesimo sokuthi ushiselwe ekhaya ugcinile izinto zaleka ngoba awusiye owakhona futhi bayabona ukuthi awunalo imumva. Kuye kube kanjena-ke, ingilosi idlozi, zombili lezi zinto. Ingilosi kuwena izoziveza ukuthi ingilosi eqhamuka kuphi, ikuphi lapho wena ukhona. Ngeke ngakubalula-ke lokho isikhathi esiningi kakhulu. Okokuqala, ngoba awunalo njengamanje, awunamsamo, awunalutho. Angithi uyazibona ngaleyo ndlela uma ungenamsamo, ungenalutho, unani? Unengilosi njengamanje yona ehamba phambili edonsa idlozi lakho ukuze ikwazi ukuxhumanisa nawe. Noma ngabe kuthiwa uyahamba endleleni, liyakwazi ukuthi likuthole uma ungaphandle kakhulu kulowo muzi, ngoba vele
unjani wena usiyena wakhona idlozi lakhe alisebenzi phezu kwalo muzi kodwa lisebenza limohlangana nawe ngaphandle. Yebo bengakuvakashela ngamaphupho kodwa akusho ukuthi ungahamba uze uyokhuluma emsamo wakhona ukuqhuma idlozi lakho. Cha, ngeke uze kwenzeke lokho ngoba awaziwa ngesimo sani sokufakwa ngokwesibongo sakulo muzi, waziwa ngokusizwa kuphela. Wenze njena-ke, ingilosi yakho uhamba uyobikela yona kulolo sonto otshengiswe kulona, uyibikele ukuthi wena awunalo ikhaya eliqondile, wena akukho lapho ungenza khona izinto zakho ezithize zikulungele. Usuyacela idlozi lakho likutshengise ukuthi ikuphi ofanele uqale ukwenze. Ingilosi yakho uyithumela ukuthi ikhulumele nabantu banjani, abakini, abawokhokho bakho phezu kwakho, ukuthi abakhuluma indaba yakho ukuze kube njani, uze kuzolunga phela kuwena empilweni yakho. Yabona, izinto zabo abazifuna kuwena zizokwazi ukuthi zilunge, nawe izinto zakho ezimile kuwena zizokwazi ukuthi zilunge phezu kwakho, ukuze impilo iye njani, iye phambili. Ngeke beze bakusize, bazokusiza ngoba bayazi ukuthi umuntu okhona njengamanje uwena, futhi nabo bathembele kuwena ukuthi uyokwazi ukuthi njani ubasiza. Ngithi yabona, usuhambile-ke wahamba wayobika-ke engilosini yakho, wabeka lo mnikelo loyo okuzothiwa ubeke, ukhiphe-ke ubeke. Emva kwalokho usuyabuya usuyalinda babuyise into abazokutshela yona. Imvamisa yento abajwayele ukuyisho abasho ukuthi yenzelela, babe sebecela into ethize ongasubenzele yona. Uzoyenzela kuphi? Sekufanele wena uphumele ngaphandle kwalelo gceke ngoba bona bahlangana nawe kakhulu ngaphandle uma ungekho kulelo gceke ngokwesimo sabo. Usuphumela ngaphandle kulowo muzi, kuba khona into ethize oyenzayo eqondene nabo ukunjani, ukulekelela bona, ukupha bona into ethize. Uthenga inyama noma ngabe kuthiwa wenze leyo nkukhu, noma ngabe kuthiwa lokho ozokwenza okuzoba ngamandla akho, uphume ukwenze ngaphandle komuzi walapho. Bazokuzwa usuyakushisa lapho, ushise impepho ngaphandle, uthathe lokhu konke lezi zinto lezo ozobe uyisebenzisa la, ngasikhathi usubasa umlilo ushisa laphana nempepho, ubika, uthathe nenyama encane leyo eyinoni yaleyo nkukhu. Uma ngabe uzobe usika inkukhu, konke ukwenza ngaphandle, phele ngaphandle, uboleka izinto nje la ubenzele khona. Mase kuthi inyama yonke leyo nayo yonke lento ezobe uyenza engabe sekuba yinto enkulu, wenzela ukuthi bona kube khona amandla abazowathola ngawe ukuze bekwazi ukusukuma basebenzele wena, bekwazi ukukulekelela ngoba nawe usubaxhumile nengilosi yakho isikutshela ukuthi yenza lokho. Bazosifikela nabo bakutshela ukuthi yenza lokho okusuthuma ingilosi yakho, bazobuyisa umyalezo kuwena. Uzobe usuthatha leyo nyama-ke uyipheka lapho, noma ngabe uyosa, noma ngabe wenze njani, ubize nabantu abathize abaseduzane nawe, uzokwazi ukuthi nidle lapho, nidlele ngaphandle. Ngobani? Alikho ikhaya, bayakubona lokho. Awunalo imuva, awunalo iphambili. Into oyaziyo uloma wakho nobaba wakho ongabikiwe kubo kwabo, ongenzelwe lutho kubo kwabo. Ngaleyo ndlela bayakwamukela lokho, bayakwazi ukuthatha bakudle. Ngasikhathi emva lokho awuthathi lezi zinto ezisalile uzinikeza abantu, uyakushisa lapho konke emlilweni, kuphelele konke lapho emlilweni. Mase ulinda isikhathi esifishane, kuzoba khona indlela abazoqhamuka ngayo, bazokutshengisa ukuthi njengoba wena uzalulela waphela umndeni emuva, kufanele ugeze ngoba emuva kho umuntu shuthi bashona bonke abantu. Sekufanele uthenge inkukhu, uphume ngaphandle futhi uyenze njani manje, usuyozigeza futhi. Thathe inyongo yenkukhu, kube isiqunga, kube isikhuhle senkukhu, lento enombila la ngaphakathi, uphume ngaphandle komuzi uyokwenzela ngaphandle komuzi endaweni eqhelile kunegceke. Yabona, la usizwa khona, wenze lento ufike ngoba usugezela laba abantu bonke abadlulile abangalungelwanga ilutho. Yabona, usuyenze njani emva kwalokho? Abangalungelwanga ilutho njalo, abangagezwanga futhi, nawe ungabagezela ngohamba nethunzi labo phela, khumbula ukuthi ungaphansi kwabo. Yabona, emva kwalokho usuwenze njani-ke? Usuyabuya, usuyageza, usuyabuya, zonke lezi mpahla ugeza ngazo ushiya lapho, uyabuya usubuya usuhlanzekile, usuwasusile amathunzi okhokho bakho nogogo bakho abadlula emhlabeni, abashiywa uma wakho noma ubani wakini. Ngithi yabona, kakhulukazi omama ngoba phela ibona iy'ngane, uthole ukuthi ingane izaliwe, wafika lana izosebenza, yazala ingane, wahlangana nomuntu wesilisa oyazalwa leyo ngane, wajika futhi leyo baba wangayenzela lutho, wajika ingane isiwe umthwalo kamama, hlala emqashweni, yajika uyahamba futhi. Yabona, ithola amatoho aphelayo, ithola amatoho aphelayo, kungalungeki. Yabona, ibisisala isixakeka. Ngaleyo ndlela-ke iyona ndlela ukuthi sekufanele-ke siyageze, yabuya sigezile, isingena kulapha
ihlala khona njengonjwayelo ngaphandle komuzi, iyakhuluma, ngiyangigeza, sengigezile, sengibuyile, uhlale ulinde. Ziyaqamba-ke ziyafika iy'mpendulo, usugezile, sekulula nokufika kuwena ngoba usubagezile, usubagezelile wena. Ngithi yabo, sebekutholile futhi nokuthize wakade ubanikeza kona wena ngaleyo ndlela. Ngithi yabona, ngaba futhi uma uthanda uqale ngokugeza ugcine ngokwenza lento engishoyo. Ungaba futhi uqale ngayo ubanikeze yona, ukubasondeza eduze kwakho, ugcine ngokubagezela. Ngithi yabona, emva kalokho uma sukwenze konke usubuyela kuphi-ke manje? Engilosini yakho. Sebegezile angithi, sebegezekile, usubagezelile, sebeyakhanya phambi kwabantu abangasekho, abanye abahambe phambili. Usuthatha umnikelo owembuzi, usuyaphi? Engilosini yakho. Usuyaphi manje? Usuyobanikelela. Uma unamandla ayo imbuzi uyazithengela, uma ungenawo amandla imbuzi uyakwazi ukuthi ufike ukhulume ngendlela abazokuchazela ngayo la uzonikela khona, kakhulukazi la ngazi kahle khona amaNazaretha ayakwenza lapho esontweni lamaNazaretha ayakwenza ukunikelela abantu abangasekho ngomnikelo wembuzi okusiza ukuthetha amacala abantu abahambile phambilini. Usuwenzani-ke ngaleyo mbuzi? Usuthumelela engilosini yakhe ephethe nayo idlozi lakho ukuthi uthetha lawo amacala enzekile nale yenziwe uma wakho noma ubaba wakho, ukuthi usukile wadubika wahamba washiya wena usula usuhluphekile wadubika. Leyo mbuzi simele ukuthi uyothetha lawo macala, bahlali bekwazi ukuthi ubathethelele emndenini engasekho ukuze bezwane naphambi kwaNkulunkulu. Emva kwalokho uma sekwenzeke lokho, uyabona ukuthi emva kwalokho uma sobathethelela amacala yini ezolandela? Sekuzolandela izinto ezinhle ezizakubona ngoba usubathethela amacala, wageza, kwaba khona ozobapha khona. Into abazoyenza yokuqala, bazofunela wena ikhaya-ke manje. Bazonika wena imali, bafunele wena ikhaya ngoba sebefuna wenze njani? Uvuseke leli yakhaya. Yabona, yingakho-ke umuntu ongenayo indawo, indlela afanele enze ngayo ilapho nje. Ilapho nje, awungeke uze ukhuphuke uhambe ey'ntabeni le kude, fanele ube nje lapho eduze kwala ukhona. Yazi ngobani? Ngoba kubufakazi ukuthi wena laba abantu laba abakuhlalisile nabo phela fanele ubameme babe la, ngoba usuthatha ubale kuya lapha ey'ntabeni yokwenza khona. Cha, angiyazi leyo phathe njengale ukuthi isuke imayelana nani, kodwa le ngishoyo la eduze kwala uhlala khona, ngoba noma ngabe kuthiwa ubushada, noma ngabe kuthiwa awusona leso sibongo, ngilinganisa kwenye indawo nje ethi ake ngithi umama unengane, ushadile, ingane yakho wayitholela ngaphandle, ingane yakho wasuhlala naye emshadweni wakho. Uma leyo ngane sefanele awunalo ikhaya elisemuva komalume, uma leyo ngane sefanele wena uyikhiphe iyoshada, fanele wenze njani? Akufanele uyikhiphe le khaya, fanele uyakhele ngaphandle indawo, ngaphandle ngoba kusikona la uzofike nje uyishisele khona impepho, ikhombise ukuthi iphumela lapho ngenzantsanyana kwegceke lakho, noma eceleni lapha ukuzokwazi ukubika khona, ushisele khona impepho ukuthi isiyaphuma ngoba akusikona kubulala. Ngithi yabo, zilula lezi zinto zabantu abanganayo amakhaya, kodwa inkinga ulwazi alukho. Okwanamhlanje bafowethu ngicela ukuthi ngike ngime lapho nje, ngisazophinda futhi ngifake namanye amavidiyo. Ngizofaka kule account phinde ngifake kule ngoba angazi izolunga manje noma ngeke izilunge, kodwa ngizozama ukulokho ngibhalansisa ngoba abanye abakayazi le channel le engiyisebenzisa njengamanje. Salini kahle bafowethu.